Siyabingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi izondi. Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi, ophilayo empilweni zethu. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, mangcweliso igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe kithina sisemhlabeni njengasezulwini. Sithethelele Nkosi amacala ethu, usipha amandla nothando ukuthethelela bonke laba abasonayo. Ungasingenise ebulingweni, kodwa usindise Nkosi ngezwi lakho nangamandla akho angcwele, ngomusa wakho nangobukhosi. Siyenze intando yakho Moya Ngcwele, sibuswe nguwe, siholwe nguwe ngezwi nangamandla akho. Sikuwe, sisemzimbeni wakho. Siyakubonga, siyakwamukela Moya Ngcwele njengesikhathi samanje. Sithi wena busa, usihole eqinisweni ngentokozo nangenduduzo elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Silahle yonke imisebenzi yobumnyama nemisebenzi yobubi. Sinqobe ngobufakazi bezwi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu omuhle ngezikhathi zonke. Esibiziwe. Siyacela, siyambonga uMoya Ngcwele uba sigcwaliswe ngezithelo zokulunga ezingaye uKristu Jesu. Kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu. Angihambi ke ngedwa bazalwane, ngihamba nomfowethu umhlengi izondi njengoba sengishilo. Over to you Nondaba. Amen. Sibonge umusa wenkosi uJesu Kristu. Sibingelele sithi ukuthula makube kunina nonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. Elinamandla eluphila, ekulona gama eliletha insindiso kubantu abafuna ukuphila nalabo abalambele ukuphila. Amen. Abomele amanzi agobhoza isiswini njengomfula okuphila okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu ukusipha impilo nokusipha lesikhathi, ngokuba akubona ukuthanda kwethu ukuthi sivuke, kodwa kungamandla nenkazimulo kaNkulunkulu ezikhazimulisa eqhubeka nokuthi ke abonakalise ubukhulu bakhe empilweni zethu. Ngokuba ngaphandle kwakhe konke akunayo indlela, and futhi ngesingisi ngoba ngiyalifuna igama ngeSizulu ngilitholi, bathi ngesingisi akuna direction. But ngezwi nangomoya kune direction. Labo abahamba ngomoya uthi uJesu Kristu, siyawuza umoya unyakaza, aswazi uqhamukaphi, aswazi uyapi, kodwa wona uyavunguza. Nalabo abakholwa kuNkulunkulu bakholwa kanjalo, bakholwa kuNkulunkulu ngoba abamazi izinhlelo zaNkulunkulu, abazazi izinhlelo zikaNkulunkulu ngempilo zabo. Nama ngizazi, angiyazi izinhlelo zikaNkulunkulu, angizazi izinhlelo zikaNkulunkulu ngempilo yami, kodwa ngikwazi ukuthi uNkulunkulu ufuna mina ngiphilile kuye mihla yonke ukuphila kwami. Ukuthi ke kusasa kuzokwenzakalani anginawo amandla okwazi lokho, kodwa ngiyazi ukuthi izolo kwenzakaleni. Ngoba amandla kaNkulunkulu asinakwaqagela. Kepha siyazi ukuthi konke ukwenzile ngamandla akhe nangemfihlakalo yakhe nangobuhlakani bakhe. Ngokuba uma swazi amandla kaNkulunkulu futhi siyazi ukuthi umhlaba wawudala kanjani. Ngokuba izwi lithi waphimisela izwi wakhomanda ngezwi lakhe
ukuthi kube khona umhlaba konke kwavela ngezwi. Akekho ke onamandla ukuthi abone ngaphezulu kwalokho kubona uNkulunkulu, ngoba akekho futhi ongaba namandla okuba ngaphezulu kwaNkulunkulu. Ingakho sithi siyamdumisa, siyambonga uMoya Ingcwele ngamandla akhe akuyena wonke, nokuthi ukwazile ukuthi asakhele thina izulu nomhlaba, akhela thina abantu. Konke kwakhiwe emhlabeni kwakhelwe thina abantu ukuthi sibuse ngamandla akhe. Ngoba uNkulunkulu ubusa emhlabeni nasezulwini, kodwa thina usinike ukubusa emhlabeni. Kodwa ukuze sibuse ngendlela egculisa yena, kufanele senze intando yakhe, senze konke uNkulunkulu akufunayo ngendlela asho ngayo, ngokuba asinakubusa ngendlela ethandwa yithi. Kodwa ngenxa ukuthi umuntu umtshele emdala wasemnika intando, laba abaholwa uSathane nalabo abagcwele uSathane bahola ngentando yabo nangendlela abafuna ngayo, babhubhisa ukuphila kwabo ngeenkanuko zenyama, ngokuba ke uyihlo wabo uSathane obaholele ebumnyameni. Khona kunjalo uNkulunkulu usinikile isikhathi sokuthi sikwazi ukuthi sibone ukuba izoni kwethu, nokuthi sibuyele kuye, ukuze sikwazi ukuthi siphulukiswe ekubhujisweni okuphakade. So ukuthi uyakholwa eloko noma ukholwa angikandaba, kodwa kusalayo ukuthi egcineni kuzogcina yena ongaphezulu kwakho konke, ngoba ubengeke aze akhuluma iqiniso kusukela eqaleni kuze kube yilesikhathi, uma kuwukuthi konke akukhulumayo kuyizeleze, ngokuba lonke izwi lakhe alikaze liwele phansi, lonke izwi lakhe lifika lidlule, ibonakala imisebenzi njengokusho kwakhe. Usho njalo uJesu Kristu kuThomas athi ke, wena Thomas ukholwa ngokubona, kunzima kwakho. Ongiphi incwadi yaJohane ngithi chapter 19 noma chapter 18, lapho khona uJesu Kristu ekhuluma noThomas. uThomas ethi wena ukholwa ngokubona. Chapter 18 no 19 no chapter 20 ngiphela pha verse 26. Incwadi ngokukaJohane isahluko 20 verse 26. Emva kwezinsuku eziyisishiyagalombili abafundi bakhe babesendlini futhi uThomas enabo. uJesu wafika, iminyango ivaliwe, wema phakathi kwabo wathi, ukuthula makube kinina. Wayesethi kuThomas, zisa lapha umunwe wakho, ubone izandla zami. Zisa isandla sakho usifake ohlangothini lwami. Ungabi ngongakholwayo, kodwa ukholwa. Ngenxa ukuthi uThomas bathe bemtshela ukuthi ke bayibonile inkosi uJesu Kristu isibuye ekufeni, wathi yena hayi, mina ngiyokholwa ukuthi ngiyibone, ngibona amanxeba asezandleni nalebo khona bamgwaza khona eceleni. Kwadlula insuku ezu-8 waseqhamuka uNkulunkulu uJesu Kristu phakathi kwabo, bevalile endlini, waqhamuka esikhaleni khona kuvaliwe endlini, akuzange kuvule umnyango wanokha wangena, no. Waqhamuka ngomzimba oyinkazimulo njengoba isikhazimulisiwe. Isizathu sokushumela legospel nokuthi sikholwe kuNkulunkulu ngoba sifuna lemizimba le yenkazimulo. Ama-Muslim noma Islam bathi abakholelwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu, bathi ufana nabanye abaprofethi. Hallelujah, glory to God. Bathi abakholelwa ekutheni ke wavuka ekufeni. So ngoba bakholwa
kubi kubona ngokuba ke uthi uJesu Kristu kunzima kwakho wena ofuna ukukholwa ngokubona ngokuba izwi libekiwe phansi ukuthi thina esingabanga khona njengokuba ke sasingekho ngesikhathi saseGibhithe lesikhathi kaMose. uMose akasibonanga isikhathi kaJesu Kristu, uIsaiah akasibonanga isikhathi kaJesu Kristu. So ngalesikhathi ke fika uJesu Kristu phakathi kwabo, ufika uzozibonakalisa uthi ke nangoke Thomas uJesu Kristu usefikile, ngithinte, lula isandla sakho ungithinte, njengoba ungithinta ungithinte ngokukholwa. Amen. Amen. Hallelujah. Emva kwezinsuku eziyishagalombili abafundi bakhe babesendlini futhi uThomas enabo. uJesu wafika iminyango uvaliwe, wema phakathi kwabo wathi ukuthula makube kinina. Wayesethi kuThomas, zisa lapha umunwe wakho, Letha umunwe wakho Thomas, ubone izandla zami, nanka amanxeba ezandleni zami, lekho engashayelelwa khona ngezipikili ngesikhathi ngibethelwa. Zisa isandla sakho usifake ohlangothini lwami. Lethi isandla sakho uzobona le eceleni lekho abangigwaza khona ngomkhonto. Ungabi ngongakholwayo, Ungabi ngongakholwayo ngoba wena Thomas ukholwa ngokubona, kodwa okholwayo. Manje kufanele kube okholwayo ngoba manje usuyabona yonke into, uzongiphatha amanxeba, uzongithinta, uyangibona. Kholwa ke manje. uThomas wayesephendula wathi kuye, Wayesekhuluma uThomas ke manje ngoba ukholwa ngokubona uThomas. Nkosi yami, Wathi Nkosi yami, uNkulunkulu wami. wathi uthini? Nkosi yami, Uthi Nkosi yami, uNkulunkulu wami usho bani? uJesu Kristu. Usho uJesu Kristu. Uthini uThomas? Hallelujah, glory to God. Nkosi yami, Nkosi yami, uNkulunkulu wami. Hallelujah. Usho uThomas, akusho umhlengi. Usho umuntu oyekhona. Ekhona. Uyini uThomas? Ungumpostoli. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. uThomas ungumpostoli. Uthi ke Thomas, ngithini ungibamba ukholwa ngokubona. Wathi uThomas ke, Nkosi yami, uNkulunkulu wami. uNkulunkulu wami. Usho uJesu Kristu. uJesu Kristu umzimba lo osukhazimulisiwe. Usiyakhuluma manje ukhuluma into zikamoya uThomas ngoba usiyakholwa wonke okholwayo. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Uyothi ke uJesu Kristu uNkulunkulu wami. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okholwayo uyovuma athi ke Jesu Kristu Uyinkosi. uyinkosi, uNkulunkulu wami. Hallelujah. Wathi Jesu Kristu. uJesu wathi kuye, ngokuba ungibonile, Ngokuba usubonile, ukholiwe na? nakho usukholwa ngokubona wena Thomas. Babusisiwe abakholwa Ithi incwadi bengabonanga. le, babusisiwe labo mina ngilowo. Angaze ngibone uJesu Kristu kodwa inkazimulo yakhe, iqiniso lakhe, ukuphila. Hallelujah, glory to God. Ukuphila kuyena. Ngiyakubona, hallelujah, glory to God. Ngiyakubona. Ngiyakubona. Ngiyavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi uNkulunkulu wami. You understand? Ngokuba akushongo umhlengi, kusho imibhalo ekhona eBhayibhelini, kusho imibhalo ekhona efakazelwa eminye imibhalo phezu kwemibhalo yafakazelana usitshela ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi uNkulunkulu wethu. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesihlanu, Incwadi kaMathewu isahluko sesihlanu verse lesibili. wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi, uJesu Kristu wafunda abafundi bakhe esanda kubaqoqa entabeni, imfundiso entabeni le. Uthini ngitshona sentabeni? babusisiwe abampofu emoyeni, Babusisiwe labo abahluphekile ngokomoya, ngokuba umbuso wezulu ungowabo, ngokuba umbuso wezulu, ungowabo. umbuso wezulu walabo abahlupheke ngokomoya. Amen. Labo Amen. abafuna ukufitshwa ngokomoya, hayi ukudla kwesipuni, Amen. hayi ukuthi banikwe imali, badle amabhega namapizza, No. badle abantu bama-vegan, badle ama-full chicken. No. Angeke uze kusuthisa umphefumulo lokho. Ngeke uze usuthe umphefumulo. Amen. Umphefumulo ufuna ukudla kamoya. Ukudla kamoya kutholakala kuKristu. Izwi owayekhona, okhona, ozayo. Sidla kuyena owumfulo ogobhozayo. babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Uma ukhala ukhalela umhlengi, No. awukhalela ushembe,
awukhaleli ibandla labapostoli, ukhalela umoya oyingcwele ukuthi ugcwalise ngomoya oyingcwele nawe. Hallelujah. Do you understand? So isincwadi babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuza. Uma ukhala uNkulunkulu, awukhali kumuntu. Lalela, uma uza kumina isincwadi ke uqale kusiwe ithemba lakhe limuntu. Uma uza kumina uthi mhleki ithemba lami lokugcina yazi ngifuna ungisize ngento ukuthi ngeke ngikusize. Angilona ithemba lomuntu. Hallelujah, glory to God. Amen. Ithemba lakho likuKristu. Yes, Lord. Uma ufuna ukubeka ithemba lakho kuKristu, wena awunayo indlela. Yes, Lord. Awunayo direction, uhambe kumnyameni ngokuba uthatha ithemba lakho libeka kubantu. Uthatha ithemba lakho libeka kuwena, wenze ingalo yakho ibe ngamandla akho. Awazi ukuthi ingalo yakho iyakhathala. Awazi ukuthi inyama yakho iyakhathala na. Ingakho ungakwazi ukuthi uthathe ithemba lakho ubeke enyameni ngokuba inyama iyakhathala, inyama iyabona, inyama iyafa. Kodwa umphefumulo, umoya oyingcwele awufi. Ingakho ke ufuna ukuhlala ezwini. Ingakho izwi kufanele ube isisekelo lokuphila kwakho. Ungakholwa ngokuthi ke ubone ngasonke isikhathi ukuba ke nabaprofeti bamanga bagcwele ezweni manje. Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Laba profeti abakhona manje baniphathela iziwasho, baniphathela amafutha, baniphathela intambo, baniphathela amakhandlela, baniphathela izinaliti, baniphathela ama-envelope. Baniphathisa zonke izinto. Izinto eziphathekayo, ufuna izinto eziphathekayo. Do you understand? Ngoba yini nifuna ukukholwa ngokubona. Lo nto yenzeka uJesu Kristu wamtshela ungajabuleli ukukholwa ngokubona. Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Yes, Lord. Ukuba ukusindiswa kubona. Yes, Lord. U-Abraham akabonanga. Yes, Lord. uMoses akabonanga, wakholwa. Wezwa izwi, kwasha isihlahla. Yes, Lord. Abantwana bakaIsrael bonke bakholwa ngezimangaliso nangezibonakaliso nangezwi. Yes, Lord. Akekho sekubona uNkulunkulu waphila ngaphandle kwendodana. Yes, Lord. uJesu Kristu okuyena oqhamuka kuyena uNkulunkulu. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakulidla ifa lomhlaba. Babusisiwe abanomusa ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Ifa lomhlaba ukuphila okuphakade. Ifa lomhlaba ukuhlakanipha nokuphila okuphakade okukuKristu. Yes, Lord. Hallelujah. Uyena nje njalo futhi akuthiwa ngumhlengi. Amen. Amen. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Uma ulambele womele ukulunga, ukuthi wena uyisoni, uyavuma ukuthi uyisoni. Incwadi kaJohane chapter 9 verse 36. Hallelujah. Yes sir. Incwadi ngokukaJohane isahluko 9 verse 36. Waphendula yena wathi ungubani? Waphendula yena wathi ungubani Nkosi? Ngize ngikholwe yiyo. So manje yena ke indoda ethi ngaboni. Athi ngaboni le ndoda le uJesu Kristu waphimsela phansi. Wathatha waqoqa lawo mathe lawane anodaka wabhica emehlweni wathi ahamba owasha emanzini. Yabuya indoda sayibona itheme sibona abafarisi bathi ke ubona kulaphile mesebenza kule ndoda ivulwa amehlo ivula uJesu Kristu. Ngokuba ke abafuna ukukholwa lo Jesu Kristu balwa nento ayenzile uJesu Kristu bathi ke ulaphe umuntu ngesabatha. Yes, Lord. Yes, Lord. Ulaphe umuntu ngesabatha. So bathi ke ugcwele amadimoni bathi bayibona umsebenzi yakhe abuduyisa uNkulunkulu ngomsebenzi yakhe kodwa yena uyisoni. Amen. So ahambe bamxoxe lo mbhemu lo ngoba kwalazi kona nje abazali bakhe ukuthi abazali bakhe bazobuzwa nabo ukuthi ke ngabe indodana yengempela le esibona yazali ungaboni bathi thina ke siyazi ukuthi bingaboni ukuthi ibone kanjani asazi usakhule ngokwanele ukuthi angaziphendulela mbuzeni yena. Verse 35. Yes sir. uJesu wezwa ukuthi bamphikile phandle kwathi emfumana wathi uyakholwa indodana kaNkulunkulu na? So uma wena uthi uyakholwa uJesu Kristu ngisho kubona abasonto agcwele abantu bamaKristu bakwazi ukuthi bakhiphele ngaphandle. Abaningi babesaba ukukhuluma against babesaba ukuthi bamelele noJesu Kristu neqiniso lakhe ngoba babesaba ukukhishwa abafarisi kumasinagoge.
You understand? Waphendula yena wathi ingubani inkosi? So wayesephendula ngikholwa manje yiyo na. indoda eyathi ngabona esibonayo manje ithi ke ubani inkosi na ukuze ngikholwe nguyo. Yes Lord. uJesu wathi kuye usuyibonile okhuluma naye iyona. Lo okhuluma naye uyena lokuvula amehlo uyena inkosi. Yes Lord. You understand? Yes Lord. So emva kwalokho khona ikhuluma ufuna uqede lo ncwadi leyo. Hallelujah. Ukuthi akazelanga labo abathi abahlakaniphile uzele labo abathi bona bayizoni. Wayesethi ngiyakholwa. Yes sir. Ngiyakholwa Nkosi. Wakhuleka kuye. Wayesekhuleka kuyo inkosi yayizwa lo ndaba le uJesu Kristu inkosi eyincwadi ekhonfemayo le esaphila engawahlukaniswa ngokuba ke bakholwa imisebenzi lemisebenzi ekhazimulisa uNkulunkulu ngokuba akazikhazimulisi yena. No. Indodana ikhazimulisa uyise ngemisebenzi ngokuba uyise ukuyona indodana ikuyise ngokuba ke yenza intando kayise. Uma wena ufuna ukuba indodana kaNkulunkulu uzokwenza ke intando kaNkulunkulu ke umoya engcwele. Hallelujah. Glory to God. Wenze uzohlela kuwena. Yes Lord. Hallelujah. Wathi uJesu mina ngize ukwahlulela kulelizwe. uJesu Kristu into ayizele la uzokwahlulela kulelizwe ukuba abangaboniyo babone. Abayimpumputhe abahamba ngokungaboni nabo abayizoni uzele bona. Ukuthi ke azobavula amehlo enyama, azobavula amehlo kamoya, azobavula ingqondo, azobaqaqa ulimi, azobasukumisa abahleli phansi, ababanjwe umoya, abakhipha amadimoni, ababanjwe umoya kaSathane. Nababonayo babe izimpumputhe. Labo abathi basile oShembe, ama-Roman Catholic Church, ama-Baptist, ama-Luthela, nawo bonke labo abazibiza ngalamaqembu abazibiza ngawo. Bathi ke basebenzela uNkulunkulu kodwa bebenza izinto eziphambene nemfundiso kaNkulunkulu beqamba amabandla abo ngamagama abantu baseBhayibhelini engashiwo ukuthi asibaqambe. Akushiwo ukuthi asibaqambe lo magama. Basike basile labo ngoba benza intando yabo. Abaprofeti bamanga, abenzi abaprofeti, abenzi beprofiti. You understand? Bona into abayizele mina ukuthi benze iprofiti ngezwi likaNkulunkulu. Akukho abakwenzayo okuhambisana nento ebholwe phansi ngoba yini abambulelwe. Noma bambulelwe benikiwe isipho sikamoya engcwele basithatha basilahlelele kude ngoba yini ke bancamela ukufitha inganuko zenyama. Bancamela ukugcwalisa amaphakethe abo kunokugcwalisa ke izwi lenkosi lokugcwalisa umoya engcwele kubantu ukuze abantu bakholwe ngokweqiniso bayekukele emasontweni ukuthi bazi ukuthi bazozuza ngezwi lenkosi kumele bambe bonikelela ukuthi ke bathole isibusiso. You understand? So akazelanga uJesu Kristu abantu abathi basile vele. No. Ingakho ke simtshela ukuthi uma ungakholwa igospel asinandaba. Siyazi ukuthi ke izwi lifanele imbewu. Thina siyahlwanyela. Njengoba sihlwanyela nje lefike ehlale khona enhlabathini evundile. Uyazi umnini wezwi ukuthi lona izofike ihlale kuphi. Akuyena umhlengi ukuthi ke ame la ashumele ivangeli. Akutshela ukuthi wena mfana olala nomnye umfana lokho kusiqalekiso. Wena nihlobongi namadoda nalana wodwa niyitabane lokho kusiqalekiso kusinengiso phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu azangadala amadoda amabili ukuthi alala newodwa. No. uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane kuphela. Ukuze kuphume ingane kufanele kuhlangane ubulili obungafani. So uma hlangana ubulili obufanayo nenzani? Nenza ukhohlakala umoya obiyelulayo lokho. So uma wena ubona ngempela ukuthi ke uyisoni uzovuma ukuthi uyisoni uvuleka amehlo njengoba uJesu Kristu ezovula amehlo ngezwi lakhe nangemisebenzi yakhe. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 13. Yes sir. Verse 13. Kungalokho ngikhuluma kubo ngemifanekiso. So indlela ukuthi nina nivaleka amehlo ingoba yini? Ngokuba noma bebona noma nizwa izwi nalizwa izwi liphambi kwenu ninamaBhayibheli kodwa ke nithatha nivula incwadi yamahubo nithathe lama verse lawa zabana kamnandi anenze ngathi ukuthi azomotivate osukwini ukuze ke nibe nentshisekelo ukuthi ke nenze imali nijabulela ukuthi ke nenze profit ngezwi anijabulela ukuthi ninishintshe nimkhiphe ezonweni abafundisi benu nabaprofeti benu bamanga nabapostoli benu bamanga abafundisi ngegospel yeqiniso abafundisi ukuthi nina nishizo zenu abanitshela ukuthi kufanele niye ukudaka utshwala abanitshela ukuthi nabafana kufanele niye kulala nodwa
Abantshela ukuthi amantombazane yekani ukulala nodwa. Abantshela ukuthi yekani ufebe nilala ngashadini. Abafuna ukutshela lezo zinto. Why? Ngokuba noma bebona kababoni. Yingoba bayabona. Banamehlo kodwa ababoni ngokuba ke izwi kubona lifana nento engaphili. Motivation. Hallelujah. Ezo lonto leyo. Noma bezwa Bafuna ukuphilisa izwi ngendlela yabo ezofuna bona. Abafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Abafuni ukuzwa umoya engcwele. Umoya engcwele usitshela ukuthi asihlukane nesono. Wena umoya engcwele uyawuphilisa. Ngokuthi wena uthatha iBhayibheli ube phambi kwabantu uthi uNkulunkulu nomusa, uNkulunkulu nothando, akanenkinga umuntu osifazane beshumayela, bese sithi sicela ukubona lokho eBhayibhelini. Yini umusa? Umusa unikiwe wena ukuthi wena uphenduke esonweni sakho. Hallelujah. Ngokuba uma ke kufika isikhathi sokufa wena esihogweni uma ungaphendukanga. Ngokuba iyona nto kuphela iBhayibheli elishumayelayo ngoba ke nakwincwadi esambulo lithi ke ngaphandle kukhona izinja, khona izifebe, khona idaka, khona abathakathi, khona bethi bemlingo. Angeni lutho ongcolile ezulwini. So uma wena wenza lezi zinto ezibhalwe phansi ezithi ke azikuvumeli ukuthi ungene ezulwini, ukuthi wena obviously usukhethile ukuthi wena ufuna ukuba yini? Ingane kaSathane. Amen. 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 Kabezwa banamadlebe abezwe. Hallelujah. Abanamadlebe noma bezwa kabezwa banamadlebe abaqondi abezwa noma bezwa kodwa abaqondi. Yini? Izwi kubona lifike labe umfanekiso. Bonke into bayibuka njengomfanekiso, abayibuki njengoba ke umfanekiso bakwazi ukuchaza. Labafundisi bena bafuna ukuchaza umfanekiso ukuze wenze sense kunina. Ugcwaliseka kubo isiprofeto sika Isaya. Ugcwaliseka kubo isiprofeto sika Isaya into esikhulunyiwe before. Ukuthi ke lokhu kuyakwenzeka ukuthi ke ngokuzwa niyakuzwa. Niyozwa ngamadlebe enyama ningaze naqonda. Kodwa ke ngomphefumulo yenu akukho ukuqonda, ngamadlebe kamoya akukho ukuqonda. Ngokumoya engcwele anwazi ukuthi yini. Ngokubona niyakubona. Amehlo enu ayasebenza, yebo niyabona. Ningaze nabonisisa. Kodwa manje ke anibonisisi. Ngokuba inhliziyo labantu yalesi sizwe. Yes sir. Isiyaba lukhuni. Inhliziyo yabo njani? Isiyaba lukhuni. Ningonke amalukhuni, inhliziyo sezilikhuni. Nifuna ukwenza intando yenu. Bezwa kanzima ngezindlebe. Nifuna ukwenza umathanda. Ngicabanga ukuthi ke umbuso kaNkulunkulu ikampunzi idla yemini, ikamakhane, kuyaphumeka kezenzela wenza into oyithandayo. Akhambi kanjalo. Emzini kaNkulunkulu kwenzeka ukhala esakhe isithathulo. Emzini kaNkulunkulu ukhala esakhe isithathulo. Angeke ukwazi ukujika lokho. Awunawo amandla okujika lokho. Ngisho walithatha iBhayibheli usipine wenze lento ofuna ukuyenza ngalo, ungena umasigcozi ngeBhayibheli kodwa egcineni uzosola. Ngokuba yini ke? Lo ongaphezulu kwakho konke. Wonke amadolo ayoguqakela, zonke izilimi. Omncane nomdala bonke. Ngokuba yini ke? Uyena ongumqali nomgcini, uyena ongu-alpha no-omega. Phezu konke. You understand? Ngokuba inhliziyo yalesi sizwe isiyaba lukhuni. Bezwa kanzima ngezindlebe. Uyabona umuntu wathi umuntu uyashesha wathi uyangijaja. Bashesha ukusho njalo uthi uyangijaja. Bezwa kanzima ngezindlebe. Uthe uJesu Kristu uzele uzokwahlulela. Hayi umhlengi. Ngisho into esho uJesu Kristu ngiyayiphinda. So uma lonke ingakwanelisi wena wahlulelwa yizwi, hayi umhlengi. Uzwa kanzima. Hallelujah. Inkinga yakho amadlebe akho khona kodwa wezwa. Amehlo akho khona awaboni, ingqondo yakho ikhona ayiqondi. Yezo lonto leyo. Amehlo abo bawacimezile. Amehlo wena kukhona mahala, niphumputhe ntwanguze bumnyameni emini. Bebake. Funa mhlawumbe babone ngamehlo. Ukuze mhlawumbe nithola ukuthethelelwa, kufanele ngamehlo enu nibone. Bezwe ngezindlebe. Amehlo enu kamoya avuleke. Baqonde ngenhliziyo. Indlebe yenu kamoya iqaqeke. Bese zithi inhliziyo zenu zithambe, zibe inhlaba sevundile, ukuze malifika izwi baphenduke. Lifike izwi
lingene ke enhlabathini evundile. So uma ke izwi lifike enhlabathini evundile, lifike lingene enhlabathini bese liyaqhakaza, bese ke liphenduka ke isitshalo nesivuno, leso sivuno leso siphenduka ke isihlahla, leso sihlahla leso sophenduka ke isihlahla esikhipha izithelo ezifanele. Ukuze uphenduke kufanele ke kungene izwi, ngeke uze uphenduke uzitshela ukuthi wena unaso isono. Ngibakho uJesu Kristu ethi angizelanga laba ababonayo, ngizela labo abangaboni. Nakhona lapho ke ekhuluma abaFarisi bethi wayehle lezoni, athi angizelanga sebephelelisiwe, ngizela iziguli ngokuba ke ngizela ukuzosindisa labo abayizoni. Akazelanga ukuzohlala nabangcwele kuphela, uze umusa lowo okhulunywa ngawo ukuthi ke kufanele nikhishwe odakeni, nikhishwe ezonweni zenu ukuze ke nisindiswe, nibuyiselwe endleleni yokulunga, baphenduke ngibaphulukise, niphenduke ukuze bengalise uJesu Kristu uzophulukisa, haleluya, nizosindiswa. Yezo lonto leyo alele lishoyo ukuthi nomusa uGrace nishumayele lithi ayinasono ngoba naku uAdam noEve waba nesono, so asekho isono, vele isono sekuyejwayelekile. Amanyana lawo ukhohlakala lo nonakele nabafundisi benu nabaprofeti benu nabo mama abanishumayezayo abanikhohlisayo. Yes Lord, yes Lord. Usathana akanayo inhloso enhle ngomuntu, Amen, nangolodwa usuku, amen, amen. Haleluya, akanayo. amen. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 15 verse 14, bayekeni bangabaholi abayizimpumputhe. Labafundisi benu yabona nje indaba yempumputhe, iground noma umuzi wempumputhe. Uma impumputhe ziholana ziyaphi? Ziyakuyela emgodini zombili, zonke ziyeweni. yes Lord, You understand? amen. So ongiphi incwadi yabaHebrew chapter 4 from verse 1. So sonke simelwe ukuthi sizwe izwi. Uma ke izwi lingakwanelisi, usho ukuthi wena ufuna ngaphezulu kwezwi, akukho ngaphezulu kaNkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu nezwi lakhe bayinto eyodwa. Uma ukuthi ukhona ngokubona uzofa. Uma sowufile ufe ungakholwa, ngoba ukhona ngokubona, uyokholwa ukuthi ubone sovuka esifogweni. Do you understand? Amen, amen. Incwadi kumaHebheru isahluko sesine ivesi yokuqala, ngakho ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe. So isincwadi masesabe ukwenzani? Ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe. Masesabe ngokuba kusekhona isithembiso sokungena, isithembiso sakhona. Into ekumele uyazi ukuthi konke ofuna ukuthi ke kwenzeke nezinguquko ekumele zenzeke kufanele zenzeke manje usaphila, ngokuba ngale kwethuna azikho izinguquko ezizokwenzeka, ngokuba ke ofe eyisoni isabelo sakhe ichibi lomlilo. Kungabikho noyedwa kini obonakala esele emumva. Akufanele wena incwadi izosibiza, haleluya, glory to God, sibiziwe ukuthi sonke size kuphendukeni, ngokuba ke akufanele kube khona noyedwa osala ngemumva. Sikwi-race kodwa le race awukhompishi nomakheli wami. Haleluya, glory to God, ukhompisha nesono. Funeka ushiye isono ngemumva, funeka ushiye zonke izono zakho ngemumva. Yes Lord, You understand? Ukuze wena ukwazi ukuthi nawe uthole isiphiwo nefa elokuphila okuphakathi kuKristu, ngokuba iyona ndlela kuphela leyo eletha ukuphila kwakho phakathi. So uma wena uyisitabane ugqokisa umuntu wesifazane, uzokhumula lezo zinto zakho ubuyele empahleni zabantu besilisa. Uma umuntu wesifazane ugqokisa abantu besilisa, uzokhumula lezi amabhuluku akho lawo namabhulukwe ajamkile, uyekile into zakho zikhule, ubuyele kuKristu, ubuyele ezigubeni zakho, ugqoke ngendlela ehloniphekile. Ngokuba ke ubizelwe ekuphendukeni kwisoni, ngokuba wenza konke okuphambene ngento efuna uNkulunkulu. Yes sir. ngakho ke masesabe ukuba
kuthi sekukhona isithembiso. manje masesabe Amen. masesabe Ukuba kuthi sekukhona isithembiso. uma ke izwi lithi masesabe yabona wonke umuntu unokwesaba makuthiwa hamba kwenza i-blood test wazi kahle ukuthi ke ubuhambi ke longaqondakali unovalo into yokuqala ke nayo yonke ebuhlungu ukuthi ke uma uyingane ukhula awubi nawo kwesaba usamncane kodwa meke waqala wahlakanipha wawa noma wakhona esabisayo kuyavuka ukusaba yingakho kuthiwa ke uqala kwakho ukuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. You understand? Ngokuba ke uma sawusaba uNkulunkulu khombisa wona ukuthi uyazibona ukuthi wena khona wrong ngawe. So umuntu ozogcwalisa uNkulunkulu ozokukhombisa indlela engenakho kwesaba. Ngokuba uma uhamba wedwa ebumnyameni uyesaba. Yes, Lord. Yindaba abantu bethatha ama drugs ngoba bayesaba, yindaba abantu beshintsha ubulili ngoba bayesaba, yindaba abantu ke bekhulisa izinga, bekhulisa benqume izitho zabo zangasese, bekhulisa indebe zomlomo, beshintsha ubuso babo begunda befaka into zokufakelwa. Yingoba bayesaba, abafuni ukwamukela ukubona uNkulunkulu ukudalile waphelela, uNkulunkulu ukwenzile wamuhle ngendlela oyiyona, kodwa wena ngenxa yokusaba nangendlela ukuthi wena awumazi uNkulunkulu, awuyazi indlela kaNkulunkulu, awuyazi intando kaNkulunkulu, awufuni ukwamukela uNkulunkulu, wena uhamba indlela yokusaba, wenza zonke izinto ezokwenza ukuthi uzizwe sengathi uphelele, kanti awuphelele, ufuna uNkulunkulu ukuze uphelele, kuphela ukusaba. Yingakho ke uma wena ufuna ukuhamba ngendlela eqondile ufuna ukuhambe kuKristu. Ayizolonto le incwadi yezakha before uqhubeke la ungayeke incwadi. Incwadi yezakha ke ngifuna ungiphe lapha chapter 3 from verse 5. Hallelujah. Ukuze wena upheleliswe fanele uhambe ngendlela kuKristu. Indlela yokuKristu ingukukhanya ngokuba ke uma uhamba kuKristu kunokuphila. You understand? Incwadi iZakha isahluko sesithathu kuverse lesihlanu. Yes sir. Themba kuJehova. Hlehla kancane. Hallelujah. Starting from 4. Verse 4. Ukuze uthole umusa nodumo oluhle. Ukuze uthole umusa nodumo Amen. oluhle, umusa Emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo Kufanele yakho. uthembe kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Akuthiwa ukuthi ke ngengcosana noma ngekota noma ngohalf, ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Uqonda kwakho akuphelele, uqonda kwakho kuyashoda, uqonda kwakho kuyadukisa. Ingakho ke uma uhamba kuKristu uyazinikela. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyazinikela. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Uphindele verse 10 uphinde. Verse 7. Ungabi No, hlehla. Verse 6. Yes sir. Mazise yena ezindleleni zakho. No, hlehla full 5. 5. Themba kuJehova. Themba kuJehova ngayo yonke impilo yakho, ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke amandla akho. Hallelujah, glory to God. You understand? Uma uza kuNkulunkulu awuzubhaxa mbili. Ngokuba ke uzofuna ubuhlakani bakhe. Hallelujah, hallelujah. Uma uzofuna ubuhlakani kaNkulunkulu ngeke uze ngemicabango yakho uyiphethe ngesandla. Ushiya yonke into ezokuphazamisa ngemuva. Uyeka yonke into ezokwenza ukuthi ke uphazamiseke ngoNkulunkulu. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Lalela. Uma unenkinga noma wakho umbeke eceleni. Unenkinga nomkhonyana wakho umbeke eceleni. Unenkinga nezikweletu uzibeke eceleni. Unenkinga nongabi namsebenzi. Hallelujah, glory to God. Ubeke eceleni ngoba manje uza kuNkulunkulu. Uma uza kuNkulunkulu, hallelujah, glory to God. Uza ngokuqonda kuye. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Zonke indlela zakho zihamba ngokuthi ke ngiyazinikela uNkulunkulu ukuba yena uyikho konke kumina, mina ngiyikho konke kuyena ukuba wangeza ngothando. Isincwadi ese-Efesu chapter 1 verse 3. Ngaphambi kokusekela komhlaba uNkulunkulu wangakha wathi ke wayesazi ukuthi ke ufuna ogijime kuyona gijima. Efesu chapter 1 verse 3. Ufuna from verse 3. uNkulunkulu unothando kodwa thina asifuni ukwamukela ukuthanda kaNkulunkulu, sifuna ukwenza uNkulunkulu ngendlela yethu, sifuna ukuthi ke uNkulunkulu simkhonze ngokuthanda kwethu, sibe nemigomo nembandela. Uma masicela izwi siliphikisa izwi kodwa libhale phansi, kodwa sithi ke siyakhona uNkulunkulu. Amen. Yayizwa lonto leyo. Hallelujah. Incwadi yompostoli uPawulu kwabase-Efesu. Yes sir. Kwisahluko sokuqala verse 3. Yebo. Makabongwe uNkulunkulu. Ithi makabongwe
Fanele umbonge kuJehova ngomkhuleko mihla yonke yokuphila kwakho. Zinikele kuJehova ngempilo yakho yonke, ngamandla akho wonke. Hayi uhafu, hayi kodwa. No, ungezi kuyena umbathwa mbili. Ungezi kuyena unhliziyo mbili. Ungezi kuyena ucabanga kabili ungabaza. No. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu. Makabongwe uNkulunkulu uyise wethu, uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu yese. Osibusisile ezulwini zonke, usibusise ezulwini kuKristu ngezibusiso zonke somoya sikamoya. Yes man. Yes sir. Njengalokho asikhethela kuye manje njengalokho asikhethela kuye usikhethele kuye uthando lolo ngothando. Yayizwa lento leyo, usikhethele kuye ngothando. Uma isikhethele kuye wathi ke masakhe umuntu ngomfanekiso wethu. Yayizwa lento leyo. Hallelujah, glory to God. Ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Hallelujah, glory to God. Ngumfanekiso kaNkulunkulu. So uma ufaka izinto zokufakelwa, ufaka upende emsweni, umfanekiso kabani? Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Umfanekiso kabani? Uma wena umuntu wesifazane kuthuma khulu ukugunda ikhanda. kaSathane. Umfanekiso kabani? Uma wena upende izinto zakho ufaka amazinyo nama-chains. kaSathane. Understand? Ongumqambi manga. Yayizwa lento leyo. Umfanekiso kabani? Uma wena umzimba wakho ugcoka ama-tattoo. kaSathane ongumqambi manga. Umfanekiso kabani uma wena ufeba? kaSathane. Umfanekiso kabani uma wena utshanga utshwala? Umfanekiso kabani uma wena ubhema insango nogwayi? kaSathane ongumqambi manga. Understand? Hallelujah. Funeka uzibuze uziphendule ngoba yini ke angiphelele niyashoda. Nidinga uNkulunkulu, nidinga ukugcwaliswa ngomoya oyingcwele. Okuyena uNkulunkulu onyakha ngothando kusukela eqaleni ngaphambi kokusekelwa komhlaba. Njengalokho asikhethela kuye Usikhethele kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele ngokuba yena ungcwele. Yayizwa lento leyo. Singabi nakusolwa phambi kwakhe. Yena uma ethi ke izwi lakhe libuyele emuva linambatha. Uma ethi ke kuya lencwadi yeEfesu chapter 5 verse 26. Ngigime kuyona. Usikhethele kuyena. Njengoba sikhethele kuyena, usikhethele sibe ngcwele. Mfuna verse 26. Njengoba sikhethele kuyena, usikhethele sibe ngcwele. So uma singcwele, mehamba njengoba ahamba uJesu Kristu wakhushulwa ngefu. Mase uzobuya ngefu. Uzobuya ngefu esebuya nezingilosi zakhe ezosiphula umhlaba manje, ezokwahlulela umhlaba ngemisebenzi yawo. Ukuba alingcweliswe. Ukuthi ke incwadi ngale ke ithi wasikhethela kuye ukusibe ngcwele. Ngapha ukuze asingcwelise, alihlambulule ibandla lakhe ngesigezo samanzi ngezwi. You understand? Usikhethele kuye ukuthi sibe ngcwele. Sibe ngcwele. Singabi nakusolwa phambi kwakhe ithini ngale. Hallelujah. Singabi nakusolwa phambi kwakhe ngokuba usikhethele kuye. Amen. Hallelujah. Verse 26. Verse 26. Ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Yini enye futhi. Hallelujah. Ukuze azimisele ibandla. Uma ezimisela ibandla. Hallelujah, glory to God. Ukuthi uyazibekela, uyazilungiselela elinenkazimulo. Ibandla, hallelujah, glory to God. Elinenkazimulo njengayo. Hallelujah. Ngoba lihamba ngeqiniso elibuye. Elinenkazimulo. Ngezwi lihamba kuye ngoba indlela neqiniso lokuphila okuphakade. Yizwa lonto leyo. Elingenasisihla nambili. Linenkazimulo. Amen. Amen. Linenkazimulo. Yes Lord. Yes Lord. Ukuba azimisele ibandla elinenkazimulo elingenasisihla nambimbi nanto enjalo okungcola, kodwa libe ngcwele. Kepha libe njani? Libe ngcwele. Kepha libe ngcwele lingenaqala. So uzongitshela ke wena ukuthi ke why wena uphatha isibhamu uthi ke ungcwele? Why uphatha imbese uthi ungcwele? Why ukhuluma izinamba wena uthi ungcwele? Why uphakamisa izithupha umisa impondo yengosathane uthi ungcwele? Ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Singcwele akufanele sisolwe phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili. Lalela akwazi ukuthi ke uJesu Kristu uzokhuluma into ethanda uyena uNkulunkulu akhuluma into ethanda uyena. Bakhuluma izwi elilodwa. U-Isaiah umphefumulo ophefumulelwa kuye ukuze ke akhulume isiprofeto sika Jesu Kristu. Umoya oyingcwele. Lo moya oyingcwele woJesu Kristu. Lo Jesu Kristu umoya onkele uNkulunkulu. Yes Lord. So uma ke uJesu Kristu ebuya uNkulunkulu.
ngekazimulo ngokuba ke uJesu Kristu wayekhona eqaleni before umhlaba wakhiwe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye. So ngoKristu Jesu. Njengalokho lalela kwaba kuhle usimisele Yes God. Yes God. ngaphambili Yes God. ukuthi ukuba sibe ngabantwana kuba kuye ngoJesu Kristu. ulizwi lowo. Yes Lord. Ulizwi uJesu Kristu ulizwi. Yes Lord. Lalela inyama ayizuzi lutho. No. Inyama ayina nzuzo. No. You understand? But ke umoya lo kuKristu legama leli umzimba wathatha igama elingumoya ongcwele elinguKristu. Amen. Ingakho kuthi uNkulunkulu nathi lalela bencwadi yaseHebheru, incwadi yaseHebheru chapter 4. Hallelujah. Amen. Lalela nizophuma kulama mandla enu soloke sintshela sithi ke phumani kulama mandla enu ukuba ke abanifundisa iqiniso abanitshela ukuthi phumani ezonweni zenu abanitshela ukuthi ke nifanele ukugcwalisa ngomoya ongcwele ukuze nithole ukuphila okuphakade ukuba ke uNkulunkulu washo njalo uJesu Kristu kwincwadi kaJohane chapter 15 wathi uyathi behamba uyothumela ke umduduzi lo umoya ongcwele ongumoya weqiniso. So lo moya weqiniso siyasanikwa njengesiphiwo njengoba nompostoli nomprofeti uJoel wakhuluma the same thing wathi ke uNkulunkulu wakhuluma ngaye wathi ke ngesikhathi esizayo ngiyokwehlisela umoya wami enyameni. You understand? So uma umoya weNkulunkulu wehlisela enyameni oba isibonelo lokuqala uJesu Kristu. Abapostoli nabafundi bakhe abalandela ngosuku lwePentecost. Zibulo lokuqala. You understand? Ngiphe incwadi kumaHebheru isahluko sesine verse lokuqala. Yes sir. Ngakho ke masesabe fanele sihlale ngokwesaba ukuba kuthi sekukhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe. Yes sir. Kungabikho noyedwa kini obonakala esele emumva. Afanele kube khona noyedwa ozosala ngemumva. Uma uzimisele ngokuthi uhambe lolu hambo lomngcwele, uma ungazimisele uzosala ngemumva. Usale ube isiqila sezono, ube isiqila sikaSathane. Udaka utshwala, uphuze, ubheme, ufebe, uqamba amanga, untshontshe, ubulala abantu. Uqhubeke umprofeti wamanga wenza iprofit ngezwi likaNkulunkulu. Uhola abantu baholele bemnyameni baholele kweni. Nawo lelo gazi labo bantu likulindile. Wena bulala igazi lakho lelo olichithayo, olichitha abantu nawe enkabi lilindile. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli. Ngokuba nami uqobo njengabo ngashunyayezwa njengabo. You understand? Kepha izwi abalizwanga. Ngashunyayezwa izwi ngalivuma. Nakhona ke njengoba selishumela kunina siyafakaza ukuthi njengathi incwadi isho ithi ke njengoba izwi noma ivangeli salishumayela. Amen. Lalela ngisho kwashumayela u5 years from manje, u10 years, u15 years, u20 years, 25 years, 30 years, 50 years, 100 years. Uma kungekho phendukayo nongafuna ukulamukela nongafuna ukubhabhadiswa, anginankinga ngizoqhubeka ngishumayele ukuba ngibizelwe kona ukuthi ke ngiqhubeke ngishumayele ivangeli. Ithi incwadi ke kwincwadi kaTimothewu, shumayela ivangeli. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ngesikhathi ngiphe Timothewu, ngifuna incwadi kaTimothewu. Hallelujah. Sahluko sesibili verse chapter 4. Incwadi yesibili chapter 4. Incwadi kuTimothewu isahluko sesibili. Yes sir. Verse 4. No, incwadi yesibili sahluko sesine verse 1. Hallelujah. Gijima incwadi kaTimothewu verse 1. Incwadi yesibili kuTimothewu. Yes sir. Isahluko sesine. Yebo. Verse 1. Yebo. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu. Nangu uwe umpostoli Paul ukhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu. NoKristu Jesu. NoKristu uNkulunkulu wethu nenkosi yethu Jesu. Oyakwahlulela abaphilayo bonke abafileyo nabaphilayo. Nangokubonakala kwakhe. Nanguvela kwakhe kwankazimulo. Nombuso wakhe. Ngithi shumayela izwi. Lithi incwadi angishumayele izwi. Uqinise. Noma kuyisikhathi noma kungesiso isikhathi, mina umsebenzi wami ukushumayela ivangeli. Angikhathali umnyama kubomvu kumhlophe, kuyanetha kuyabanda kuyashisa kuntuku, ngizoqhubeka ngime la. Uyaphenduka uphenduke, ngizoqhubeka ngime la ngimemeze. Ngithi ke
phendukani, phendukani. Nginisole ngezwi. Ukhuze. Ishini? Ukhuze. Sola. Ukhuze. Yes sir. Uyale. Siyale. Ngakho konke. Ube ukubekezela. Ukubekezela lalela. Into esitshela yona. Abasindisiwe sithi abahlale baqhubeke babekezele. Sithi ke abangcolile labo abasahlele ezonweni zabo sithi ke mabaphuma ezonweni baphenduke babuyele ekukhanyeni bahambe ngendlela kaKristu. Abangahambi ngokuqondile. Abangahambi ngendlela efanele. Uyale ngakho konke. Ukubekezela nokufundisa. Yezolo siyenza yonke lonto ngeBhayibheli. Ukuba ke sinikana lona iBhayibheli ukuthi senzele umsebenzi. Angifuni imali yakho, angifune wena uzongitshela ukuthi mina ngiyakukweleta noma ke wena ke ngashathi imali yakho ngachinikela. Mawunikela, unikela ngokomthetho weBhayibheli ngokubhale phansi ukuthi umuntu kufuneka anikele enkosini. Hayi kumhlengi, angeke uzunginike imali yakho mina ngikutshela ukuthi ke ngizokuthandazela nginike 500 rand noma ke khalo layini abafuna ukuthandazela beze nemali of 50 rand. No! Asiyenzi lonto la ekhaya. Ngokuba kuyakuba khona isikhathi abaya ngikuvuma ngaso. Yile sikhathi ke manje abasafuni ukuvuma imfundiso engcwele. Balandela imfundiso zamadimoni. Bakhonza izithombe. Bakhonza amadlozi. Bakhonza abantu. You understand? Ngokuba kuyakuba khona isikhathi abaya ngikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo. Abafuni ukulandela imfundiso enokuphila. Abafuni ukuzwa izwi elingcwele. Kepha ngokulandela imfundiso kaJesu Kristu. Kepha ngokwezinkanuko zabo. Kepha ingoba inhliziyo zabo ezihola uSathane ezigcwele ubumnyama. Bayakuzibuthela abafundisi. Ingakho ngicela amasonto labanyekana noma besifazane ukuthi ngigqoka amabhuluku emasontweni. Ingakho futhi ke ngicela amasonto athi abantu besifazane abashumayele. Ingakho ke ngicela amasonto abathi ke amadoda abathatha abafazi ngababili. Ingakho ngicela amasonto lethiwa khona ke itabana zize ezosonta ke ayikho inkinga bangaphenduki. Njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Ngokuba indlebe zenu ziyababa. Angifuni ukuthi ke niphenduke ezonweni zenu. Ngifuna ukuhlala lezono zweni. Ingakho beza namafutha, ngokungakho beza nezintambo bezonika benthandazela into engekho. Benika izinaliti namanzi bewathandazela bebanika izwasho. Ubani umprofeti wakwenza zonke lezo zinto eBhayibhelini? Sinikela oyedwa. Uma engekho, phumani kulelo badla lelo. Hallelujah. Phumani. uNkulunkulu akazathi kwi-Trinity. No. Uma wena ke ebadleni lakho ke lithi ke ne-Trinity noma isonto lakhe Trinity. Imfeketho leyo. Yes Lord. Ihlathi. Nilahliwe. Bafulathelisa izindlebe zabo eqinisweni. Baphendukezela izindlebe zabo bazifulathelisa iqiniso ngokuba batshelwa indlebe, nibatshelwa indlebe. Indlebe zenu ziyababa zifuna ukuzwa lento ezokwenza ukuthi ke zikitazeke indlebe, zizwe kamnandi. Ningafuni ukuthi ke lisolwe, ningafuni ukuthi nifundiswe, ningafuni ukuthi ke niqondiswe endleleni zenu zobumnyama. Bafulathelisa izindlebe zabo eqinisweni. Baphambukele ezinganikanweni. Ingakho nabe nithatha yonke into eshiwo abaprofeti bamanga neniyenza. Ingakho ngikholelwa ukuthi abesifazane efuna bashumayele. Ngokuba yini nabaprofeti bamanga. Ingakho ke nithi ke kufuneka nishade divorce. Ingakho ke kumnandi ukuthi ke nilale ningashadile. Bafulathelisa izindlebe zabo. Ngokuba indlebe zenu ziflathelisiwe eqinisweni. You understand? Nenza intando yenu. Anenzi ukuqonda kwaNkulunkulu. Ngiphi incwadi yamaHebheru? Hallelujah. iBhayibheli funeka ulazi iBhayibheli. Ngokuba iBhayibheli likukuphila kwakho lisibuko liyakutshela ukuthi wena ushoda kuphi ukuze ugcwaliseke. Ngokuba ungalazi iBhayibheli ingakho nizofela emanyeleni, nizofela ezonweni zenu. Lalela ungiphi incwadi uJesu Kristu esho njalo ubona kwincwadi kaJohane chapter 8 verse 21. Chapter 8:21. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8 verse 21. Yes sir. Hallelujah. Khona waphinda wathi kubo, ngiyamuka mina. Wathi ngiyamuka mina. Niyakungifuna. Niyangifuna. Nifele ezonweni zenu. Ngiyofela ezonweni zenu ngokuba yini anifuni ukukholwa iqiniso nemibhalo engcwele. Lapho ngiya khona. Lapho ke ezulwini ningeze nini. Ngeke uzukwazi ukungena ezulwini ugcwele izono, ufeba uphuza udakwa, ufake into zokufakelwa, utshontshe uqamba amanga. Wena uyazizonda wena uyazizonda iqiniso, wena uzonda ukuphila okuphakade wena.
uzofela ezonweni zenu. Yes, Lord. Nizofela emanyaleni. Amen. Amen. Yayizona leyo. Hallelujah. Amen. Akukho ukuphila Amen. ozokuthola ngokwenza izinto zomhlaba. Amen. Akukho ukukholwa noma ukuphila ozokuthola ngokuthi wena uhlale ejointini. No. Amen. Verse 12. Verse Kwalo 12. ncwadi leyo. Amen. Incwadi isambulo sika Johane isahluko sokuqala verse 12. Ngaphenduka. No, akuyona bengithi incwadi yaJohane. Incwadi isambulo. Incwadi isambulo. Yeke. Hallelujah. Yeke. Hallelujah. Incwadi kumaHebheru isahluko sesine. Yes sir. Verse 2. Yes sir. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo. Yebo. Kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona. Abuza umprofeti uIsaiah athi ke ubani owakholwayo? Yes, Lord. Ubani owakholwayo? Ubani okholwayo? Uma ukholwa uyazi ukuthi kumele ubhaphathiswe, uphenduke ugeze izono zakho ngamanzi, ngesigezo samanzi ngezwi, uthola ukuphila okuphakathi kuKristu. Uyakukhamba ngendlela zokungcola. Ngokuba ke lo usibizele kuye wasitshela ukuthi ke kumele sihambe kanjani. Ngokuba ukulingwa sikumele ukulingwa ngoba naye walingwa. Oqala wadala emhlabeni Eva no-Adam. U-Eva walingwa inyoka, wawela esonweni, wasewela wanika no-Adam isidlo, bawela esonweni bobabili. So uJesu Kristu nangu naye ehlanu eseqeda ukubhaphathiswa, wahola umoya engcwele umusa ehlanu. Thembe efika ehlanu, afika uSathane wamlinga. Wathi akaphendula amatshe awenza izifo, wathi akaguqe phambi kwakhe amthandaze, wathi akaziphose. Wonke uJesu Kristu wayinqaba yonke lento esikhombisa ukuthi ke izilingo zikhona. USathane akaphumulile. Yes, Lord. Uzokulinga insuku zonke ebusuku lele. Yes, Lord. Uzokukhumbuza izinto obokade uzenza. Kodwa ke uma uhlele ekholweni, uhlele ezwini. Amen. Incwadi uIsaiah isahluko 53. Yes sir. Kubani verse 1. Kubani owakholwayo? Ubani owakholwayo? Osekuzwileyo usho bani uIsaiah? Ngencwadi endala bonke abaprofeti babafakaza ngalokho. Ukuthi ubani owakholwayo? Owakholwa. Ngesikuzwileyo. Izwi ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Ingalo kaJehova yambulelwa. Isandla sikaJehova side siluliwe. Yes, Lord. Sijidinga abantu esokwaloku esibasondeza sibalethela ekhanyeni nasekusindisweni. So isikhathi manje sokuthi wena zibheke umnqulu bakho. Ngokuba ke incwadi isambulo chapter 3 ngifuna verse 22. Gijima. Hallelujah. Chapter 3 verse 22. Incwadi isambulo sika Johane. Yes sir. Isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 23. Yebo. Hallelujah. No, verse 21. Qala verse 20. Verse 20. Yebo. Bheka ngimi ngasemnyango. Uthi yabona manje ngithi mina ke isikhathi sokuthatha isinqumo. uJesu Kristu uthi umi ngasemnyango, emnyango wakho ingqondo yakho lefuneka iqonde. Hallelujah. Ngingongotha. Uyanokha. Uyayizona leyo. Uma umuntu ezwa izwi lami. Uma umuntu ezwa izwi lami. Hallelujah. Hallelujah. Avule umnyango. Hallelujah. Hallelujah. Uma umuntu ezwa izwi lami. Avule umnyango. Uvula umnyango. Ngiyakungena kuye. Uyakungena kuphi? Kuye. Uyakungena kwena. Ngidle naye. Adle nawe, udle nawe ke ekuphileni. Naye adle nami. Nawe udle naye, lijekile utafula lokuphila. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi. Uma unqoba ukwazi ukunqoba zonke izimo zamanje zokuphila kuzona, izilingo nezinkathazo zonke izinhlupheko zasenyameni. Uma ukwazi ukuthi ke wena uhlale ekholweni kwakho ungaphenduki, ungaphumi ekholweni kwakho. Hey, ngiyakumnika ukuba ahlale nami. Hey, esihlalweni sami sobukhosi. Ukuphila okukuKristu okuphakathi uhlala naye esihlalweni sakhe sobukhosi. Njengalokho nami nganqoba. Njengoba naye wenza njani? Nganqoba. Uma anqoba yena yini ezomhlula mina? Ngahlala nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Uhleli nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Ubulungiswa buyadingakala enhliziyweni zenu, empilweni zenu.
So phumani kulamasontweni amanga. Yekani ukufaka ama-makeup namasifazane. Yekani ukuhamba ngey'nwele nigunda amakhanda enu. Yekani ukugqoka impahla ey'fishane. Nina bafana yekani ukubhema insangu, yekani ukubhema ugwayi, yekani ukuphuza utshwala, yekani ukudweba ama-tattoo, nifaka ama-chains emqaleni, nikufaka ama-chains nama-cross, nithi-ke niyakholwa nina namaKristu. Yekani ukufaka amajini adabukile. Sikhathi sokuthi manje nibuyele ekhanyeni, niye ukufeba, niye ukuphuza utshwala, niye ukudakwa, niye ukuqamba amanga, niye ukuphinga, niye ukuba false prophet, niye ukuba abaphostoli bamanga, nina bomama niye ukushumayela nihlale phansi esontweni, nizwe izwi ukuthi lithini. Onendlebe makezwe. Lalela ithi incwadi onendlebe makezwe. Lokho akushoyo Umoya kuphi? emabandleni. Amen. Iphi incwadi yesibili yezenzo, isahluko sesibili. Incwadi isahluko sesibili yezenzo verse 38. Uma wena uzwa. Ithini incwadi? Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi pendukani yilowo nalowo abhaphathizwe fana bhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Yini igama lokubhaphathiswa negama lakho uphendukela kulona elikaJesu Kristu. Awuphendukeli uShembe, awuphendukeli kuJohane uMbhaphatisi, awuphendukeli kuMoses, uphendukela kuJesu Kristu. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Fanele ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Wena uthethelelwe izono zakho ngokuba uyedwa wasifela, owafela izono zethu, owasikhipha ekuthenini izigqila zomthetho uJesu Kristu. So manje wena uma uphendukela ekutheni-ke uyasibona ukuthi uyisoni, uyaphenduka ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Uma sewubhaphathisiwe sekukuthethela kwezono zakho nokuhlambulula kwezono zakho emzimbeni wakho nasempilweni yakho. Emva kwalokho uyobe sewunikwa isiphiwo sikaMoya Ngcwele uma uqhubeka nokuhlala ulinde. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yes sir. Khona niyakwamukeliswa Ukuze uyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ngcwele. Uyakwamukeliswa, uyophiwa njengenduku isiphiwo sikaMoya Ngcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyababiza. Amen. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane lesi esifambeneyo. Zisindiseni manje nisanesikhathi ngoba ke umhlaba uzobhubha nakho konke okuphakathi. Zisindise uma umhlaba ubhubha wena ungekho ekusindisweni, wena uyahamba uyesihogweni uyobhujiswa noSathane, uyohlokwa phakade. Ukufa kwakho ngeke kuphele, uyobe ufa insuku zonke uhlushwa nesilo nengilosi yobumnyama uSathane namaprofeti bamanga mihla yonke yokuphila kwakho ekufeni. Amen. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho malinethe njengemvula njengamanje. Linele kithi Nkosi, siyimbewu sihlezi emhlabathini. Malinethe Nkosi izwi lakho lingene ngaphakathi ekujuleni kweinhliziyo zethu, liphulukise Baba yonke imoya engafakazi ukuthi wena Nkosi Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Izwi lakho Nkosi malilethe ukuqonda enhliziyweni zethu nasezimpilweni zethu kubo bonke Baba abazwile, ngokuba Baba siliphumile kuzo zonke izinkalo. Malingcwelise igama lakho, masilingcwelise. Intando yakho yenziwe empilweni zethu. Sinqobe ngezwi, sinqobe Baba inyama nakho konke ubula babo. Wena Nkosi liphulukise izwi lakho ekudwanguzweni bongaqondi, ukuba Baba masizwe siqonde amadlebe ethu avuleke. Izwi lakho Baba lilethe ukukhanya emehlweni ethu, siyeke ukuba impumputhe esidwanguze bomnyameni, kodwa izwi lakho ngoKristu Jesu Kristu inkosi nomsindisi yenziwe intando yakho manje naphakade. Amen. Bazalwane, sobonga umbuso wenkosi namanje soshima imininingwane kulabo abanemibuzo malana neBhayibheli nalabo abafuna ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu bayosithinda ukuze senze iminyakazo ukuthi sigcine sifinyelelile kuwena, ukwazi ukuthi usindiswe manje isikhathi sisakhona, uthole indlela yokugezeka, uthethelele izono zakho. Soshima imininingwane ke kukho konke okudingakalayo. Hallelujah. Inamba bazalwane, sheshisa uthatha ipeni ubhale. Inamba ithi 066
566 9245. Ngizoyiphindi number, sheshisa ubhale 066 566 9245. Siyatholakala na ku-email address. Munembuzo eminingi ufuna ukuthi uqonde kuthatha isikhathi uphenduleke. I-email address ithi izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. Sheshisa ubhale izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. Siyatholakala labo abafuna intshumayelo, usubscribe ku YouTube. Mufuna intshumayelo ephelele uyithole ku YouTube. Usharisha kubangani bakho nakubo bonke obathandayo bathole izwi. Siyatholakala ku YouTube. I-handle ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. I-handle ya ku YouTube ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala ke na ku Instagram. Ungafollowisha ku Instagram izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku Instagram kuyafana izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. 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 Sibonga bazalwane, umhla wenkosi nothando. Siphinde futhi sithandazele ukuthi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile.